Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Basale beshaqekile abantu esikhuleni zokuxhumana ngeindaba ezishaqisayo zephoyisa lesifazane laseMkhomazi Police Station ngasemgaba beThekwini okubika ukuthi ledubule labulala ingane yale neminyaka engu-8. Ngilibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwe Media. Igama lami ngusibonga konke wakandwandwe Mothanda, ungangibiza intatheli ka-YouTube. Namanje basashaqekile abantu esikhuleni zokuxhumana ngephoyisa lesifazane laseMkhomazi Police Station ngasemgaba beThekwini okubika ukuthi lidubale labulala ingane yalo yashona minyaka engu-8. Leli phoyisa kubeka ukuthi libe seliphendula isibhamu labe selisidubula nalo ngebhadi ke la ngashona libe seliphuthunyiswa esibhedlela ngokukhulu okushesha ngebhanoyi. Kubeka ukuthi ke akwaziwe imbangela yokudubulana. Kubekwa ukuthi imbangela yokudutshulwa kwalengane kanye nokuzidubula kwaleli phoyisa ebengakaziwa kodwa ke uphenyo losaqhubeka. Abantu babe nokuphawula okahlukahlukene khona lapha esiguleni zokuxhumana ngalo lolu daba. USithembiso Mngoma uthe ngathi engaphila mese avalelwa kwiseli yakhe yedwa kudlalwe ama-VN engane yakhe njalo ebusuku kuze kuswa bese faka ama-emoji akhalayo. uMazandi Mfeke uthe udriver webhanoyi bekumele amqathaze endleleni. uNjabulo Regula uthe amaphoyisa sekumele ashiye emsebenzini isibhamu ngoba ziyabahlanyisa. uMfundo Dlamini Sibu uthe alingafi khona lizokhumbula ingane ngazo zonke izinsuku ngoba ngathi leyinje. uNomvula Mhlongo uthe sonke sinezinkinga kodwa ke akumele sithathe izimpilo zethu ngenxa yezinkinga, kumele siqine sibhekane nezindaba zethu. uNoluthando Luthando uthe hayibo awuyini le ebemxake kangaka ngazadubule ingane okungcono ke ukube uvele wazibulala yena ashiye ingane engenacala. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa ukuzwa ukuphala kwenu ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.